Hallelujah. sihlangene lapha njengomndeni kaNkulunkulu phambi kwaBaba wethu kumdumisa nokumbonga yena, ukuzwa nokwamukela izwi lakhe elingcwele, ukuletha phambi kwakhe izidingo zomhlaba, ukucela intethelelo ngenxa yezono zethu, nokufuna umusa wakhe ukuze kuthi ngendodana yakhe uJesu Kristu sizinikele ukuba simsebenzele.
Nkosi vula imilomo yethu. Ikhona zaswalisa udumo lwakho. Makadunyiswe isene ndodana nomoya oyingcwele. Njengoba kunjalo emhlabeni sesinjalo manje. Uyakuba njalo kuze kube phakade. Amen. Kubo bonke oThixo Akekho onjekawe kuba izebaza zona simile simikula phaka kubo bonke Amen we-Sunday service. Amen. Sengicela lo wemvuselelo. Amen. Ngabingelela zonke ingceki zenkosi esinazo, omama bakwazo, obaba, omama, ogogo, omkhulu, and our youth. Hallelujah. Ngibingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Sengicela ke lo amen loya. Lo lalayo nto. Yeke yizwa yonke imvuselelo.
kuthe okay uyavuya wena ngoba liyatshona ilanga kodwa gabula wena unethemba liyatshona ilanga kahlupha kulo njalo unayo lokufuna ukukwa ngoba unethemba lakhe elami ithemba umoya oyingcwele uYesu Kristu waseNazaretha uzalelwe estalini amakhosi wona azalelwa endlini yobukhosi azalelwa esibhedlela waphuma wabheka eJordani waphehlelela eJordani avuleka amazulu athi xa ivuleka amazulu wehla umoya oyingcwele njengehobe awusehla umoya oyingcwele njengehobe wathi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye mveli yena hayi andinobufakazi kodwa ndinobufakazi ngoba uYesu Kristu incedile impilo yam undithwale kode kwaba lapha bekungalulanga endleleni kodwa ngoba ndinethembeli nguye nandaba noma ungadikwa ndiyadika kodwa ngoba ndinethembeli nguYesu Kristu kwathi uJudasi sele ebona into okokubana wabona uba lo mntu uyethandwa ngabantu wabona indlela yokumthengisa ezifumanela amasenti kanti umnyusela ngasentla kufuneka icebo likaThixo liphakame xa sele semnqamle ezweni bamkhomba bathi wena uthenga unyana kaThixo wathi na utshilo hayi baba umfakazi mna ndihamba nengangamela ndihamba nomoya oyingcwele ndihamba neqhawe kusuke kube mnandi amen. uKristu inkosi bazalwane bazalwane ngibhala isikhala ngizothiwa 3 ngithi nama ngibhala isikhala spoke ukuthi esikhathini samanje sabiza ubufakazi so kuyathutha kakhulu awengizani anginayo asiyathi umuntu akanayo into ngeyisho uNkulunkulu because sesikhathini esinzima lapho siphila ngaphandle nambusa kaNkulunkulu. So bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ngale lithuba ukuthi umuntu uyakhula sengubaba manje ngihlalile uNkulunkulu from isizwe bami uNkulunkulu ehamba nami uma ngibuye emuva ngiyakuthi uNkulunkulu bengekho ngaba ngikhona so ngiyofakaza uNkulunkulu uyahamba nomuntu from ebusheni bakhe from emncaneni from engabi nabo bazali akwazi ukuhamba kulelizwe so ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi bengathi ngakene nezizwe ezingane sayikhulayo ukuthi ayikwazi ukukhula ngaphandle kwaNkulunkulu umuntu uyadinga uNkulunkulu ukuze bekhona umuntu ozomsaba izwe lona lele kanjena nje emhlabeni because basukile uNkulunkulu uyasiza ukuthi akho unembeza umuntu because siyamdinga umoya ongcwele ozosilawula izwe lethu lingene akukubekezelana kuphela uthando emndenini nasemphakathini because basukile uNkulunkulu bengathi besingabuyela uNkulunkulu sithi uNkulunkulu sesihlulekile sicela uside so nje ngiyabonga uNkulunkulu siyabona nemvuselelo ukuthi ngiqhamuke ngiyovela mina ngivela kwiParish of Umlazi ngiyabonga amen Omsindisi
manje bengayimisele nokusukuma kodwa manje kumane kwangena icule ngabona ukuthi kufuneka umuntu asukume mase kuthiwa ndikhokhele kuYehova ndingumhambi mina Nkosi yami amandla andinawo ndibuthakathaka Yes. elithi mase ndiwela eJordani iba umhlengi wami leli culo leli ngingaxoxela namhlanje okay leli culo leli ngingaxoxela namhlanje ubaba uSibelane exoxa naye ukuthi mhlambe kwaku-2003 la ngaze ngagula ngangabona ngisho ukubona emehlweni uma wasesondela kumina athi mayengiqhweba ngingezwa lutho ngizwe inhlungu kuphela lapho bengikhuliswa ugogo akasekho emhlabeni umuntu obekwazi ukuthi angihlebele izinto ngizizwe uma akasazi ukuthi ufuna ngenzeni lapho kwathi ngelinye ilanga umuntu esegulile mhlawumbe 2 weeks down and out engazi ukuthi uzokwenzani uma naye akasazi ukuthi uzothatha ahlanganise nani umuntu wesifazane akasazi abantu sebeze bemtshela ukuthi hamba uthola olunye usizo ngoba manje umthandazo ukusiza so kwathi kufika olunye usuku ngikhumbula kahle kwakumgqibelo ebusuku kwakhona into nje spiritual attack of some sort engiyaye ngizwe isikude ivunguza ukuthi mase fika kumina ikhanda kube sengathi libikho ama-stoves lishise ngale ndlela lesengiyogula kuyoba yileyo nto kodwa lafika ngomgqibelo athi kwakumgqibelo ngaze ngathi inkosi senganele lobuhlungu icela uyithathe yami impilo indlela okwasekubuhlungu ngayo there's no defense lento iyakucindezela ikubeka phansi nayo yonke into but something happened on a Sunday morning uWilson Inkosi uhleze eyidlalela iy'ngoma zothando ney'ngoma ey'kanjani ngalelo langa wadlala le ngoma kaDebra ethi ndikhokhele ndingumhambi Nkosi yami yathi idlala leyo ngoma lafika izwi kumina ukuthi ngizophila and ngizoyisurvive yonke lento eyenzekala ngalesikhathi samanje leli culo leli liyigugu kakhulu kumina ngoba manje liyavuselela ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu uyasebenza usebenza ngesikhathi sakhe and mase ukuthi uNkulunkulu umnikile ispace empilweni yakho wamcela ukuthi akwenzeleni zisize ngento eyodwa ungampintshi uNkulunkulu ngoba isiphethe sisebenza yedwa for ungaphinde futhi wena uyompintshi ufuna ukusebenzisa naye ukuthi asindele wena futhi ebefuna mase uthandazile wamtshela ukuthi uNkulunkulu ngicela lokhu nalokhu umyekela kusebenzele ngimbonile mina uNkulunkulu engisebenzela kakhulu kuzona zonke indawo ngomhla ka4 May ngibe nokuthi uma ahambe emhlabeni uthe mayihamba uma emhlabeni uhambe segulile kakhulu ngambona uNkulunkulu esebenza kumanga yonke indlela uma unbelievably had 18 strokes 18 kodwa besayikhulumela enza yonke into because amandla kaNkulunkulu ayamangalisa kwaze kwathiwa ngiprepare umncwabo about 7 years ago uyahamba emhlabeni ngasho ukuthi kuyena mase ukuthi sekwanele ngathi kodwa ngiyathi ngingathanda ukuthi uhambe mase kuvuma uNkulunkulu ngathi ngiyafika esibhedlela uyadlikiza kanjani akwazi ukwenza lokho kodwa ngalowo mzuzu kwakukhona ingane encane mhlawumbe lengane encane ino11 kanjani iseceleni kwakhe idla ngamapayipi nayo yonke into wangena ugogo wayo wathi mayengena ugogo wayo wayibuka kanje wangena umama wabaphuma bahamba bathi bephuma behamba ngabe ngingena eceleni la eduze wayo ngasho ukuthi sisomncane bayakuthanda kini kumele uvuke ukuze ajabule ugogo noma ngathi ngiyabuya ngakusasa ngibuye ingane ayisekho ngitsho ukuthi hayi ingane ihambile emhlabeni ngani manguzonetha ukuthi lengane encane ibila yikuphi kwathiwa loyo uvukile useyayihambela uyayikhonimela abajabule amandla kaNkulunkulu into esiphiwe akusiyona into kanjani uNkulunkulu usibeke la phambi kwabantu ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze ngoba uthi if you speak the way I want you to speak it's not your duty ukuthi utshela abantu imessage I will create a way for my own message uthi nje mawukhulume wena ngendlela engifisa ukhulume ngayo mina ngiyokwenza kwenzeke so futhi mangasakhulumi ngendlela okhuluma ngayo uNkulunkulu une right ukukudonsa athi angifake omunye ozokwenza umsebenzi wami ngendlela engifisa ngayo amen so kuningi kwayizolo ngithe ngila izolo ngize ngakhuluma nanobaba Mtshangasi ukuthi kuke kwafika ukuthi hambani kwabezizwe nibatshele webafundi ukuthi ikhali kababa linezinto eziningi makuthiwa hambani kwabezizwe nibatshele webafundi obaba bezizwe bane-race abezizwe noma bakanjani ibapha abezizwe but ngibonile ukuthi abezizwe abantu abahlukanele noNkulunkulu ushilo umfowethu la kade efikile la wathi ukuhlukana noNkulunkulu iyona into esiphatheni nako nokuningi ukuthi ngoba thina sila sabe emhlabeni asidalelwanga ukuhambe ngekho
siyalahleka mayengekho, asidalelwanga nakancane ukuhambe ngekho. So nje ebengicela ukuthi ngoba sila awukho la ngokuhlakanipha kwakho nangokwazi kwakho, there's a certain wisdom engaphakathi kuwena emzimbeni wakhe ekubekela. There's a certain connection and a certain grace and a certain love ekuthatha yakubeka la ukuthi ukwazi namhlanje ukuzohlanganyela. uNkulunkulu-ke is not an ordinary spirit. uNkulunkulu is an extraordinary spirit. Mase fikile uNkulunkulu, you need to move from the ordinary to the extraordinary ukwazi ukuxhumana naye. uNkulunkulu ngeke ehlele kuwena wena ufune ukuphakamele kuyena ukuze ukwazi ukuxhumana naye ngendlela right ukuthi izinto zenzeke. Khona-ke amaculo maningi amaculo umuntu angarefeya kona. Khona nje likaLundi lithi asho amaSirayeli asho nezindlu zawo zonke athi ububele bakhe bungenaphakade. Akashongo umuntu waphuma eyikhanda wathi uNkulunkulu ububele bakhe bunaphakade, waphuma nezindlu zawo zonke. Ukuthi uNkulunkulu mase simpraise umpraise nendlu yakho, awumpraise wedwa kuphela, awumpraise wedwa kuphelele. Umpraise nendlu yakho nayo yonke into. And uNkulunkulu awuyi ukuyothola i-identity, cha. uNkulunkulu uya ukuyoreveal i-identity yakho ukuthi ubaba uNkulunkulu. Uyalizwa neculo lithi singumHebheru wamaHebheru kodwa ngiyamoyika uYehova. Uyazazi lo muntu uthi umHebheru wamaHebheru. Yonke into yakhe, inkuliso yakhe umHebheru. Ilanguage ayikhulumayo umHebheru. Usiko lakhe umHebheru. Yonke into ayenzayo umHebheru. Kodwa uthi ngingumHebheru wamaHebheru kodwa ngiyamoyika uYehova. Ngiyamhlonipha ubuHebheru bami. Ngiyabuthanda ubuHebheru bami kodwa ngiyamsaba uNkulunkulu. Ngoba kumele umsabe uNkulunkulu. Kumele umkhonze kufuneka umsabe ukuze umazi ukuthi uba empilweni yakho. So kubona bonke abantu abakhona la, bengicela namhlanje ukuthi uNkulunkulu afinyelele endaweni zenu, afinyelele naseyinhlizweni zenu, ukuthi khona abantu who need healing abala. Khona abantu abalana abazocela into abayicelayo, and may the divinity of God fall upon you namhlanje ukuthi understand ukuthi inkinga zakho mase zikuyena seyiqediwe. You just have to wait out that time. You wait out your space nayo yonke into. Kufana nenkanyezi. Inkanyezi ngangavela every day, kodwa wonke umuntu ohamba la uhamba nenkanyezi yakhe. Kungaba khona amafu, kube khona uma sesukile lawo mafu, uma wazi inkanyezi yakhe imile lapha ibekwe uNkulunkulu uyoyibona. Ayimove, ihlezi ibheke wena. So abantu namhlanje ngokufika la, ubaba uthi angasi intention yakhe yokwenza lento bekuwukuthi abantu bahile, abantu bakwazi ukuhlanganyela ndawonye, futhi abantu bakwazi ukuthi kube ne-success. Ngoba exoxile ukuthi he's been prosperous since he's chosen ukuthi acabange ngale ndlela acabanga ngayo. Uyalibona ushintsho emndenini wakhe, uyayibona yonke into iyenzeka. I trust and pray ukuthi namhlanje wonke umuntu la uzoyibona into yenzeka empilweni yakhe. And ama-miracles, ungabheki ukuthi ama-miracles anjani. Ukuvuka ekuseni i-miracle. Ukuphila i-miracle leyo. Abanye bazothi abanayo ifaith, ayikho leyo nto. Everyone who's here has faith. Ngoba khona uyothungisa namhlanje, uyothungisa ingubo kufuneka ayigqoke ngomgqibelo emshadweni. That is faith. Ukuthi ngizobe ngiphila ngalo Saturday, ukuthi ngikwazi ukuthini. So we need to know how to exercise our faith, especially masikhuluma noNkulunkulu, ukuthi akehlele kuthina, akhulume nathi ngendlela afisa ukukhuluma ngathi naye. Khona izwe engilithandayo elithi, may the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing before your sight, Lord my rock, Lord my redeemer. Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke phambi kobuso bakho, Jehova umhlengi wami, Jehova idwala lami. Ngikhulise isalukazi-ke mina, isalukazi nje sasingasho lutho, la ngiyakhona ayihlezi ngihamba naye. Wayethi egula ahamba endleleni uphethwe yiphika nayo yonke into. Kodwa ukuthi mase kufika esontweni kuthiwa kugqume wena gogo noJesu wayengashaya high jump kuma-Olympics awini. Ngoba walithi baselimngenile le moya lona le spirit lesi esinguJesu, wayekwazi ukwenza yonke into ahluleke ukuyenza mayeyedwa. So the highest position I've ever held in my life, I don't think there'll be any other position engayihold empilweni yami ukuthi nje the highest position I will ever hold in my life ukuguqela ugogo. Wayethi ugogo masizophela inkonzo athi woza mkhwenyana ngicela ungiguqela ngisenawo amadola. Ukuguqela ugogo introduce me to God. Ngoba ngangizwa yonke imkhuleko yakhe. Ukuguqela ugogo introduce me to this life, and ukuguqela ugogo has brought me here. Ukuguqela ugogo ukwazi ukuthi ngikwazi ukumela uma ngimbone sethule. Ngisho ukuthi intombi ihamba, I haven't lost a mother, I've just gained an angel. Ukwenze konke obungakwenza
ngicela uhambe uyophumula manje. And le peace engayithola kushona uma angiyazi velaphi. Amen. Angisoze ngayazi, ngingayibheka ngivule incwadini ayitholakali. Le peace engiyithole kushona uma itholakala kuNkulunkulu kuphela. And masufikile kuNkulunkulu usufike kangengetshe konke kuyenzeka. Unamandla ukukhuluma izinto zenzeke futhi unamandla ukukhuluma izinto zingenzeki. Khona nje babese sebephelile ngoma wazi wangifonela omunye wathi ngicela ukuthi rest in peace kuma wakho. Ngathi uma usaphila usazophila. Should lo rest in peace angwazi uqhamuka nokuthi uzwe kubani. Kodwa may those words athi rest in peace angafinyeleli kuleli khaya ngakabi isikhathi sikaNkulunkulu. Isikhathi sikaNkulunkulu ke asikho kuthina. Isikhathi sikaNkulunkulu sikuyena. Kepha ngiyacela ngithandaza futhi nginxusa ukuthi uNkulunkulu umcabango wakho. Abanye abantu bayavuma ukuthi uNkulunkulu wabo abe weak, athi mina ngadalela ukuhlupheka. Udalela ukuhlupheka kanjani ukhona uNkulunkulu empilweni yakho? So we must be careful of our words masikhuluma ngoNkulunkulu. Athi mina umuntu akulungile lutho. Usho kanjani ukuthi akulungile lutho unoNkulunkulu naye empilweni yakho? Ngoba wena kufanele kusho ukuthi makukhona wena konke kulungile. Ngisho ngaba nzima kanjani liyasho nequlu ukuthi kanye nawe Nkosi yami mangihamba imihla yonke kanye nawe Nkosi yami lithi lulungile ijokwe lami. Usuke lo muntu esho uthi noma indlela inzima noma isiye eGolgotha, eGolgotha ilapho kwafela khona uJesu ukuthi ngikuchuza uNkulunkulu empilweni, ngikuchuza uNkulunkulu nasekufeni. So waseselela umala phayana ngathi manje ngikuchuza empilweni ngisazokuchuza nasekufeni. Ulale kahle ntombi yamangwane. Ngamthakazela ngaze ngaqeda ngafika la ngifika khona ezithakazelweni. But I knew it in that moment, at that time, that uNkulunkulu uphelelisile umsebenzi wakhe. And I hope in this moment and in this time yonke into enifikelela umuntu ngenhliziyo yakhe uNkulunkulu uyawuphelelisa umsebenzi wakhe. No matter how broken you are, uNkulunkulu can mend a broken heart. Yes. No matter ukuthi in pieces kanjani, uNkulunkulu can bring you back together kungabi nelokhuzane. Wathatha amathambo kaHezekiya wawabuyisela kwalokhuzane. Ahlangana kwaphefumula. We hear stories kuvuka abantu nabo bonke. So uNkulunkulu unamandla futhi uyamangalisa. So bengimthandazela ukuthi wonke umuntu akubone ukumangalisa kaNkulunkulu, and may the peace I have ngokuthi khambuma naleyo peace ifinyelele kunini. Nemthandazo lesiyithandazayo kulula ukuthandaza ubaba wethu osezulwini, but it's very hard ukuphila ubaba wethu osezulwini. Mawusuthi ayenzeke intando yakho, kodwa ukuthi masekuthiwa ususho umuntu omthandayo kube sengathi ungawudonsa lowo layini ubaba wethu osezulwini uthi intando yakhe isingihlupha kakhulu. May the painful parts of prayers be understood by our hearts. uNkulunkulu ehlele kuthina understand leyo nto. Ngiyabonga for yethu bengilithole namhlanje. uNkulunkulu abusise konke nikuzwile. Amen. Nkosi isiphethe ngeceba inkosi isiphethe goes to testify the power of the God that we serve. Hallelujah. Sizongena emkhulekweni bazalwane sibonge nje uNkulunkulu sithi namhla Nkosi siyamangala. Uma sibheka nje umuva, uma sithi nje ukubheka kancane emuva simangazwa imisebenzi yakho emkhulu. Hallelujah. Ngiyacela masiqeda ukucula bazalwane, let us all pray and thank the Lord and glorify him. Amen. Namhla Nkosi siyamangala.
Introducer ubaba obuyena ozosiphathela izwi namhlanje ubaba uReverend Canon Shezi. Ubaba uShezi uhamba nosisi wakhe uThando. I'm sure ukhona la. I can see her, I know her. Ngizothi nje ukunika i-background encane ngobaba uShezi. Ubaba uShezi umfundisi omdala manje ukilo ekuthiwa ukichapter idiocese waqala ukusebenza eSt Barnabas eEscort la khona he was a curate khona wasuka lapho wayosebenza eSt Augustine eStoffelton njengo-rector wasuka lapho wayosebenza eSt Bright eMagabeni njengo-rector wasuka lapho wasebenza eSt Philips eStenga njengo-rector wasuka wayosebenza eSt Peters eGreytown njengo-rector wasuka wayosebenza eSt Faith eDurban ila khona mina ngahlangana khona nobaba ubaba was his church wallet so I've got a history naye ubaba ngise-church wallet. I think baba I can share so ukuthi there were times when Moga to Shumayela, we would go, siyohlala ofisini lakho, sidebate your sermon until 5 o'clock at night. That is where ubaba wamfundisa izinto eziningi baba. I'm so grateful to ngiyakhumbula ukhuluma ngelinye ilanga ukuthi Sibelani ngiyajabula ngoba imfundo uyithathile wayifaka la wasuyehlisela enhlizweni wathi ungakhohlwa ukuthi fanele kuhlale enhlizweni imfundo iyodwa ngekwenzele lutho. That was your advice to me. Ngengikhohlwa nabalila appreciate. Thank you. Manje ubaba usese-St Andrews eClermont nakhona use-right. You can see ukuthi ubaba is a seasoned umuntu kaNkulunkulu that has been through thick and thin. Baba Ndaba, I never thought one day I would introduce you like this, Baba. I'm so happy. I'm honored to introduce you, Baba. Sonela.
amazwi omlomo wami nezizinto zenhliziyo yami imicabango yomqondo wami makwamukeleke kuwe simakade engwami thola lensindiso yami manje naphakade amen Amen. ngikhuluma egameni likaYise nelikaNdodana nelikaMoya oyingcwele amen Amen. Angibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. uKristu uyinkosi. uKristu uyinkosi. Ngibingelele ngokukhethekileyo director of this parish, Gazi. Thank you very much, my brother, for inviting me to share the word of God and to minister the word of God in this gathering, in this revival, in the name of Jesus. Amen. I am honored to be part of this revival. Thank you very much for that. I go on course. Amen. Thanda bazalwane ukuba ngithi maqala nentumbelo yami emfishane ayibonga Nkosi. Yangizwa bazalwane kodwa emfishane iqale nje lapha ya in verse of this revival kwizikronike zoqala isahluko sesine umkhuleko kaJabez lithi izwi likaNkulunkulu uJabez wakhuleka kuNkulunkulu kaIsrayeli ayibonga Nkosi Amen. wakhuleka kuNkulunkulu kabani akakhulekanga kwabanye uNkulunkulu iBhayibheli vele liyakusho ukuthi bakhona onkulunkulu babezizwe kodwa ke uJabez yena he prayed to the God of Israel anibonge igama lenkosi uyakhetha ke ukuthi ufuna ukukhuleka umuphi uNkulunkulu ngoba each and every person has a right to worship his God ikakhulukazi lapha eSouth Africa anibonge igama lenkosi akekho uphoqiwe ukuthi akhuleke komunye uNkulunkulu kodwa yilona lo ukhethele njengoba nathi bazalwane sikhethele ukukhonza lo nkulunkulu ayibonga Nkosi bese lithi ke izwi likaNkulunkulu uJabez wenza 5 prayer points amen wathi mayikhuleko number 1 sengathi kungangibusisa nokungibusisa amen he knew that blessings are from God. That is why he said sengathi ungangibusisa nokungibusisa. His prayer point number 2 wathi wandise umkhawulo wami. Mangisho bazalwane ukuthi before uNkulunkulu andise umkhawulo wakho, before God extend your territory, he must first extend his territory in your heart. Otherwise, if God has not extended his territory in your heart, akuzubalula ukuthi uthole izinto ezatholwa uJabez. Ngoba uJabez he had a living relationship with God. Therefore, ingakho akwazi ukuba athi extend my territory. Ngoba enhlizweni yakhe kwakungekho ngabaza ukuthi uNkulunkulu yena okusa impilo yakhe. Ngibonge igama lenkosi. Okwesithathu, isandla sakho sibe nami. Ngene ekhuluma about the hand of God ubaba uMkazi la.
ukuthi isandla sikaNkulunkulu means protection, and good it means guidance. Ayibonge Nkosi ngoba mangabe isandla sikaNkulunkulu uDavide ubekile isandla sakho phezu kwekhanda lakho. Ngakho uma ngabe kukhona into ebingakulimaza emqondweni wakho ngenxa yokuthi uNkulunkulu ubeke isandla sakhe phezu kwakho, phezu kwekhanda lakho noma phezu kwempilo yakho, nothing is going to harm you. Ingakho izwi likaNkulunkulu lithi mthathe isigqoko sensindisa konke igama lenkosi. Ngoba isigqoko represent the hand of God that is over you. Konke igama likaJesu. Bese sethi okwesine ungivikele ebubini, konke igama lenkosi. Akusizi ukuba umuntu afuna uNkulunkulu ukuba ambusise, kodwa angafuni futhi ukusuka ebubini. Angakuceli kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyacela ukuba ungivikele ebubini. Ayibonge Nkosi. Ngoba iyona ndlela, that is the mark of a Christian, ukuthi umKristu uyavikelwa ebubini, hayi ukuthi kungekho ububi. Bukhona kodwa avikelwe nguNkulunkulu. This is the prayer that Jesus prayed in John 17. Wathi uNkulunkulu angicela ukuba ubasuse ezweni. Angibonge igama lenkosi. Lapho abantu behlabelana namhlanje kanti salusubuya Nkosi, salusubuka Nkosi, angibonge igama lenkosi. Kodwa uJesu yena wathi ngikhulekela ukuba ubasuse ezweni, kodwa ngikhulekela ukuba ubagcine ezweni. Ayibonge Nkosi. Ubagcine bukhona ububi, ubagcine bekulo izwe, kodwa bangabi yizwe, futhi bangangenwa yizwe, kodwa bathi besezweni babe besezulwini. Angibonge igama likaJesu. Okwesihlanu uthi ngingehlelwa ubuhlungu, khulekela nje just good health, ukuthi angifisi ukugula. Ayibonge Nkosi. Kodwa ngohlabelelayo ngelinye ilanga uthi mayenziwe intando yakho. Uma intando kaNkulunkulu ithanda ukuba ke ugule, ukuze u-understande amandla kaNkulunkulu asebenza nasekuguleni. Angibonge igama lenkosi. Lawo mandla kaNkulunkulu akusiza ukuthi nxa omunye umuntu egula ukwazi ukuya kuye umtshela ukuthi hayi akonakele lutho. Usho ukuthi amazulu ayehlele kwasemaphakadeni ukuthi uzokwedlula esimeni esinje. Ayibonge Nkosi. Ngoba kwesinye isikhathi uma ngabe uzoya ezibusisweni zikaNkulunkulu, ayibonge Nkosi, kufanele kube khona isimo odlula kuso. Ngoba njalo uNkulunkulu uma ngabe ufuna ukuthatha umuntu amsuse from one level to another, kuba khona a major challenge. Athi mayebhekana nayo bafika abantu bacabanga ukuthi inkulu kunaye, mhlawumbe bacabanga ukuthi inkulu kunaye, kanti uNkulunkulu uqala awuwele abone ukuthi this challenge is equal to you. Angibonge igama lenkosi. You are equal to this task, and futhi uzowedlula kulesi simo noma ngabe kuthiwa kunjani. Angibonge igama lenkosi. Angazi noma ngiyizwa mfana. Hallelujah. Uthi ke ngingehlelwa ubuhlungu. Mayikhuluma kanje ukhumbula mhlawumbe indaba ayexoxelwa uma wakhe. Uma wakhe owathi ngaze ngaqamba leli gama ngathi
uJabez ingenxa yokuthi ngakuzala kabuhlungu, ngakuzala kanzima. Siningi ingane eziqanjwe ngamagama, ayibonge inkosi, akhuluma indaba, akuqali ngaye lona, alibonge igama lenkosi. Mongolandela amagama khona uNtomzodwa, ayibonge inkosi, ngoba kufika lapho bekhathala khona noma izintombi bese bethi izintombi zodwa. Alibonge igama lenkosi. Bamuphi ukuthi uSipho ngoba usezalwe sekungasalindele osothiwa uSipho. Uma ngabe uzala umfana bese uzokuthiwa umfana futhi, ngoba uzalwe omunye umfana futhi. Alibonge igama lenkosi. Amagama ayakhuluma, asho ukuthile ngempilo yakhe. Nami nje nginawo amagama, ubaba noma uMantombela kanye noDlaba abangiqamba wona. Elokuqala bathi Muthu Msana, ayibonge inkosi. They knew from the beginning ngangifika emhlabeni ukuthi noma ikuphi lapho engikhona uzothunyiswa. Alibonge igama lenkosi. Kumele kuthunyiswe uSimakade, alibonge igama lenkosi. Number 2, bathi nguSibusiso, ayibonge inkosi. Hallelujah. Wherever I am a blessing. Alibonge igama lenkosi. Uma ngifika bengenazo izinto abantu baba nazo, ngoba sekufike uSibusiso who is a blessing. Alibonge igama lenkosi. Kwenye ndamafika ukhona ngishabafundisa abakhathalisini yabantu. Ngathi ngiyabuza ngifuna ukuvakashela mfundisi ohlala kuphi. Wathi hayihlala lapha yana kwaZondi. Hawu, kanjani uhlale kwaZondi nawe unesibongo sakini? Hayi ngiqashile baba. Ngase ngithi-ke sekufanele sithandaze manjena, kodwa asizokuthandaza ningakayenzi intando kaNkulunkulu yokuba ninikele ngendlela uNkulunkulu athi akunikelwe ngayo. Ngoba kwesinye isikhathi ezinye izibusiso ziyalibala zibanjwe ukuthi indlela onikela ngayo unikela ngokwentando yakho, hayi ngokwentando kaNgikhona. Uma iBhayibheli lithi okweshumi ngenisele endlini yenqebo aliqamba amanga, lithi ngithesteni, ayibonge inkosi, try me, test me, nibone ukuthi angeke yini ngivula amafasitela ezulu. Alibonge igama lenkosi. Go and try God. Uzombona uNkulunkulu ukuthi is a God of blessings. Akawazi amandla omuntu uNkulunkulu. Angeke idle imali yakho uNkulunkulu angayibuyisi iphindaphindwe ka-100-fold. Yes. Boye thina sikhona emhlabeni, lathi izwi likaNkulunkulu mangivume ekhaya, lathi uyoba nomama aba more than 100, ube nobaba aba more than 100, ube nodadewenu abangaphezulu ka-100, ube nabafowabo abangaphezulu ka-100, ube nemizi engaphezulu ka-100. Bonke abantu engeke ngasebenza kubona, uma ngabe ngithi nje ngifuna ukuyolala kwami, jabula kabi umuntu. Alibonge igama lenkosi. Ngoba uyazi ukuthi ukufika kwami, alibonge igama lenkosi, ngingazange ngithandaze, ngifikile nje amathonyawo anyathela, alibonge igama lenkosi. Leyo ndawo isidliwe, noma ngabe kuthiwa kukhona amadimoni amhluphayo azogcina ngalelo langa. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Jesus. Into ebalulekile bazalwane kule mvuselelo
is to focus your mind, your heart to the promises of God. Yeah. Ukuthi uNkulunkulu uma ethembisile, lokho akuthembisileyo futhi uyakufeza. Noma ungadlula emhlungwini, kodwa God will see you through that pain. Sometimes God does not have to remove the pain to bless you. Ifanele ukuthi pain ikhona, uNkulunkulu akubusise ipain ikhona. Angenza isibonelo. uJobe umbiza uNkulunkulu ngomhleki engakahleki. Hey. Wathi ngiyamazi umhlengi wami. Esho imfuyo ife yonke. Efama ingasakwazi ukuba yenza umsebenzi of farming. Wambiza ngomhlengi egula. Enamathumba umzimba wonke. Kodwa wambiza ngomhlengi. Bafika abangani bakhe. Bathi make them done something. There is no one who can suffer as you are suffering. Uma uNkulunkulu naye. Kwasho ukuthi uJobe uyazi ukuthi akenze lutho yena. Khona bese isikhathi wayekhuluma noNkulunkulu azathi uNkulunkulu akawubopha ukhalo lwakho njengendoda uphume sibhekane nawe. Wathi kufika isikhathi lapho when he was restored and his world was also restored, and he was restored physically and his world was restored, and yaphindaphindwa kabili. Alibonge igama lenkosi. Amen. Wathi abantwana abafayo ayethi mathi ababuka baze babahle. Kodwa mathi mahabe sezala laba abazala ngokwesibili lithi iBhayibheli wazala abantwana amadodakazi amadodana ayemahle kakhulu. Hey. Ngoba uNkulunkulu uma ngabe ngathatha into kuwe, uma isayibuyisa uyibuyisa seyidoubled hey my God, sekuyidouble portion, double anointing. Yingakho oh my God, uJoshua athi kuElisha ngikhulekela ukuba umoya wakho uphindaphindwe kabili kimi. And it was done. Asimfunda uNkulunkulu waJabez ukuthi uNkulunkulu, God is the only giver of blessings. Two, we should give up on our fear and trust God to lead and bless us. Amen. We should let ourselves to be vulnerable. Kusabuthakathakeni lapho amandla kaNkulunkulu wethu. ObuNkulunkulu bakhe evela khona obala amangalisa abantu. Bazalwane, indaba kaMaria indaba engiyinikezwe mina uthiwa ngizokhuluma ngendumiso kaMaria. uMaria ebonga edumisa uNkulunkulu ethi lithi izwi likaNkulunkulu. Maria wayesethi phefumulo wami uyayitusa inkosi, nomoya wami
inhliziyo yabo kodwa ibe ikude noNkulunkulu. Bese bakhona uhlobo olufana noDavide noMaria. Bathi mangabe uDavide ekhuluma kwi-103 athi mbonge uSimakade umphefumulo wakhe. Ilokhu uMaria athi umphefumulo wami uyayitusa inkosi. Ngoba bese sathi abasibili nomoya wami uyathokoza kuNkulunkulu umsindisi wami. Uthe uJesu uma umuntu efuna ukukhuleka ufanele ukuba akhuleke ngomoya nangeqiniso. In spirit and in sincerity and truth. Ayibonga Nkosi. Ilokhu uMaria ashoyo. Indaba kaMaria atusa kuyona inkosi. Njengoba ngiyambheka uMaria ngathola ukuthi akahlukile kakhulu kuJabesi. Ngoba uMaria was from a poor family background. Futhi naye manje yabheka insizweni wabheka also a poor man Joseph. Wakhetha ukushada nendoda naye enalutho naye engelutho. Ayibona Nkosi. Lokhu ubona mhla belethu Jesu ethempelini ukuthi babengaphethe zona izinto zabantu abanakho babephethe nje irobe. Ayibona Nkosi. Bezokwenza umnikelo kwi-circumcision yakhe. Now Maria esazi ukuthi uza kuba unina womsindisi. Wayesamuka ukuthi akanyuka yoleta. Abangashada isihlobo sakhe uElizabeth. Naye owayelindele owayeseswile uMaria ukuthi uElizabeth isihlobo sakho manje ukhulelwe eyesithupha le. Kusho in 3 months time uzothetha. Uthi akakayeke nje uMaria abazalwane ayocelebrate ayojabula kanye noElizabeth kwele intaba. As Mary entered the house ngena nje wathi manje uyabingelela. Mhlambe nje ngoba babevamise ukuba bathi inkosi inawe. Hallelujah. Mayithi inkosi nawe. Wasebakhonje kumayo. Kwelizabeth alibonga igama lenkosi. Ayismela. Hey! Umoya ingcwele wavele waphuma kuMaria. Wayongena uElizabeth. Elizabeth wathi mayeswa lenjabulo yalomlilo oqhamuka kuMaria. Wayesethi ngehlelwe yini ukuba unina wenkosi yami ahambele kimi. What a blessing. Alibonga igama lenkosi. Maria is not coming with a sisitheka kanye namakamela noma neimbongolo zithwele ibusiso. Kodwa uza ewuye ethwele uJesu ngaphakathi kwakhe. Alibonga igama lenkosi. Uyabingelela, ngayibingelela. Then John shout. Alibonga igama lenkosi. Ngiyacabanga ukuthi isona isikhathi sokuqala leso Johani agcwaliswa ngaso ngomoya ingcwele njengoba izohamba phambi kwenkosi. Ilapha uJohani esesiswini sikanina wathola isibusiso esivela kumkhona esivela kuNkulunkulu sokuthi ukuze uhambe phambi kukaJesu kufanele ukuba ube uvele amandla kamoya ingcwele. Manje esethe umuntu Elizabeth wena unina wenkosi yami akusho yena
ngoba ikhona izinto engeke ishiwo umgazi. Ayibonga Nkosi kuleli parish. Kodwa azozisho uNkulunkulu ngaye. Ezisho ngoba kumoya oyingcwele othi akasho lezo zinto. Kuyenzeka ke ukuthi abanye uvele kube isikhona nje lokhu uNkulunkulu amshoyo. Umuntu angazakuzwa agcina omunye athi hayi safuna ukuthi ke ngoba la ngibuyela evinini akade ephumule usafuna ukuba ke azosifanele esontweni ntambama izuke ningangani sifanele esontweni sizobe senzani sonke lesisikhathi kanti kube yimisikhono nje ukuthi God has an appointment with you. Ukuba uzohlangana naye ntambama libonge igama leNkosi. Hallelujah. Into eshiwo kuleli lesilalive la kulesinyana u46 kuya 50 ikhuluma ngesibusiso esehlela uMaria. Wayesethi umphefumulo wami uyayidumisa iNkosi nomphefumulo kanye nomoya wami uyayitusa iNkosi ngokuba usimakade ungenzele izinto ubhekile ubuphansi bencekukazi yakhe. Bona bazalwane, if you want to worship God, learn to humble yourself. Unkulunkulu cannot do anything. God cannot do anything with the proud. Akakwazi uNkulunkulu ukusebenza ngabantu abaphakemeyo. Kodwa ukwazi ukusebenza uNkulunkulu ngabantu abaphansi. Uthi ukwazi uNkulunkulu ukusebenza ngalaba abathi mangabe beyibuka bayibone bona bengelutho. Kodwa uNkulunkulu abathathe abaphakamise abahlakanise kanye namakhosi. Alibonge igama leNkosi. Mayisa kuphakamisa uNkulunkulu akekho umuntu ongabuye futhi amehlise umuntu owone yonke lento. Umuntu wesifazane uma eseyilungisa uNkulunkulu kade kufika isiqalekiso useyilungisa futhi ngaye umuntu wesifazane. Uthi uNkulunkulu mayekhuluma nenyoka athi inzalo yosifazane iyakhoboza ikhanda lakhe. Athi wesifazane uyokhulelwa kanzima. Kodwa bese ekhumbula athi kodwa your seed will save the world. Yona nembewu efike kuMaria eyenza ukuba adumise uNkulunkulu. Asifuni khona ukuphakamisa uMaria kakhulu. Kodwa khona she was chosen, wakhethwa uNkulunkulu ukuba kube uye othwala umsindisi wethu. Futhi ngokuvuma kwakhe, ukuvuma okuhle kwenza ukuba abantu bezizwe zonke bathole insindiso. Maria is lifting her voice in praising God. But when the fullness of the Holy Spirit comes upon us, He leads us to joyful praise in our lives. Ngeke bafika nje yena baphelele uNkulunkulu bakhe
to 20. Abasefeso 5, 18 to 20. Ayibonge Nkosi. This fullness of the Holy Spirit should also lead us to the fullness of the Word of God. Boyfundela uSisakhaya, Abasekolose 3, 6 to 17. Ihubo noma indumiso kaMaria, indumiso othwala ihamba icaphuna izimangaliso zikaNkulunkulu ayithola kumahubo, uyithole endumisweni nekaHana uSamuel 2, 1 to 10. uMaria wazalwane wafihla izwi noma walonda izwi likaNkulunkulu enhlizweni yakhe. Leli zwi likaNkulunkulu alilonda enhlizweni yakhe uma sekufika isikhathi senjabulo, sawuthumisa, sekufika umoya oyingcwele, wayesekushintsha izwi likaNkulunkulu walenza indumiso yakhe. Ngoba izwi likaNkulunkulu uyakwazi ukuba ukhuleke ngalo, uyakwazi ukuba udumise uNkulunkulu ngalo futhi. Nakho uNkulunkulu akwenzela umelo okwenza ukuba amdumise. Verse 47. uNkulunkulu wamsindisa umeli. Uthi nomoya wami uyathokoza kuNkulunkulu umsindisi wami. Wasindisa umeli. It means Mary is acknowledging ukuthi I am a sinner. I am saved by the grace of God. Jesus. Hayi ukuthi uNkulunkulu wamsindisa. Verse 48 uthi ngokuba ubhekile ubuphansi bencekazi yakhe. Bheka kusukela manje izizwe zonke ziyakuthi ngibusisiwe ngokuthi makade ebheke ubuphansi bencekazi yakhe. Yo, ayizonela. uNkulunkulu ubheka yini? Bani? Bencekazi yakhe. Noma lenceku yakhe. He had regarded her, meaning he was mindful of her, looked to her with favor and with grace. Wefundela kuSosekhaya ngoba sikhuluma lokuqala chapter 1 verse 26 to 28. Uzizwe kahle le ndaba ukuthi uNkulunkulu uthathile ngelutho. Awukhona ngikhona sabaculayo omama be-AWF bathi uthathile ngelutho ayithintithe alena bancele. Uyayithatha into nje engelutho uNkulunkulu ayihlalise nabangcwele. Abanye bagcina bebuza ukuthi ufike kanjani ubani lapha yana. Kanti uNkulunkulu uthatha nje into engelutho ayithintithe ayihlalise nabangcwele.
Hallelujah. Uverse 49 uthi ngokuba usomandla ungenzela izinto ezinkulu awu Nkosi yami. Hey, abantu abalalala phansi when they were ordained, abanye bathi bevuka bavuke bahambe bo-celebrate ngokuthi baphuze badala ngokuba basuke bengayazi into uNkulunkulu abenzele yona. Ngiyasizwa abanye wathi kade bathulisile uKenon bathi baphuma kanti sebayithengela amabhodlela oku-celebrate ngeshwa bagibela emotweni yakhe uKenon wahamba bengakayikhiphi into yakho wabashayela wathi thank you for the gift eninginikeze yona. Andibonge igama leNkosi. Babezocelebrate abazalwane. Becelebrate into enkulu uNkulunkulu ayenzela umuntu bazalwane. Umuntu ozelwe ngowesifazane amahlukanisa uNkulunkulu nabakwabo. Amehlukanise nabantu nje. Ngiyakhumbula mina after ordination amazwi akhohlwa namazwi awashuma ntombeni wathi Thumsana ngane yami usumfundisi usuwubaba andibonge igama leNkosi ngoba noma engizala kodwa that day of ordination wabona mina engingangaboni. Mina ngangijabulela amafutha eprison asezandleni zami kodwa yena wabona ongaphezulu kwalokho mina engikubonayo. Yabona-ke uNkulunkulu uyabenzela bonke abantu abenzele nasembhabhadisweni wabo kuba bebadala bekufanele ukuba abantu besuke embhabhadisweni bathi usomandla ungenzela izinto ezinkulu. Ngake ngambona omunye ugogo wayengayanga esikoleni ngathi mangiqeda ukumbhabhadisa kwathi mangabe eqeda ukubhabhadiswa wavele wakhala. Ukhaliswa yini? Uthi ubaba wakhe wasezulwini angase nguzwe njalo kodwa uNkulunkulu ufikile kimi ebusuku wathi angivuke ngithandaze ngasho ubaba wakhe wasezulwini ngawusho wonke wathi ngiyamangala uma ngabe senguzwa la esontweni ukuthi uNkulunkulu kanti ungenzeli into enkulu kangaka. Sengifana uNkulunkulu nami sengazi ukuthi mangiya kuNkulunkulu ngithi baba. Andibonge igama leNkosi. Haleluya. Mayesho njalo sengiyabona ukuthi uNkulunkulu yabenzela abantu izinto ezinkulu kodwa kuya nokuthi-ke umuntu njengoba silapha nje uNkulunkulu seziningi izinto asebenzele zona ezinkulu. Andibonge igama leNkosi. Haleluya. Mina mangathi angilande inkazi bezinto ezinkulu uNkulunkulu angasengenzele zona ngabhala incwadi enkulu kabi. Andibonge igama leNkosi ngoba ngihlale ngimbona uNkulunkulu osehambe nami. Ayibonge inkosi. Uzase ngingaperish ngithe u7 manje bangaphazami esengidlule kuwo. Ayibonge inkosi. Ukuthi ngangale emfundisini in my early 20s. Uze washo uDini ozoretire wathi yo you were so young. Masicale ukufundisini. Yes, I was young. Andibonge igama leNkosi. Futhi ngangisemuhle. Andibonge igama likaJesu. Angithi mangishayela izinto ekuthiwa ziyakhatha
ungibone ukuthi hayi leli bhuku lamantombela likhona mani alibonge igama lenkosi kude hayi ngifika khona ngifike bese ngiyabatshela abantu babusimelane ukuthi ngiganiwe ayibonge inkosi uthi umkami muhle alibonge igama lenkosi kwenye indawo baze basuka amakhono ayekliniki ayesebenza kuyona ayombheka uthi muhle ngoba wena ehamba ahambe ngesitep man alibonge igama lenkosi haleluya ayike manje ke noma ngasenazi isitep kodwa ngiyamazi eshayihila alibonge igama lenkosi uthi ubukhona bakhe empilweni yami bangisiza ukuba ngingahambe ngilala nanoma ubani akukho nje lapho engidlule khona okunamakhanda afana nomfundisi uShezi alibonge igama lenkosi azikho ingane eyibhabhatisiwe sengihambile ngoba kuthiwa le iyafana nomfundisi into engisisileyo ukuba noJesu wayesengibiyela nokuba ngibe nomfazi alibonge igama likaJesu Amosesi uNkulunkulu usana ngengane hayi asebenze izinhle bazalwane ingane kaNkulunkulu haleluya amen zinhle bazalwane hayi umona phansi haleluya bazalwane sengibusisa kule mihla bazalwane nangabazukulu alibonge igama lenkosi yabona it's nice to be a grandfather and it's nice ukuthi lesi sikhathi samanje uthi hold your daughter on an aisle to present your daughter with pride uthi endodeni I have been looking after her I have loved her I have been protecting her I have been guiding her. As from today, I'm handing over her to you. Amen. Making happy. Because from birth to now, she has been happy to have me as a father. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngokuhlele nezami ingane. Uma ngabe ihlangana nabanye zithi you have to convince my dad first. Alibonge igama lenkosi. Kwami I am dead. Nasesontweni kubizwa ngaba dead. Ngoba ingane zami zathi dead. Nengane zisontweni mina sithi dead. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Yezwa bazalwane. Kumnandi uma ngabe sewubona kuvela abazukulu bese uthi uNkulunkulu wawuboneni kodwa kimi Nkosi ukuba ngaze uthande kangaka uNkulunkulu ungithande kangaka Nkosi haleluya amen yabona isikhathi sesiyaphela bazalwane ngicela ukusho bazalwane ukuthi God's blessing and God's faithfulness extend to future generations. Amen. It is generational. And more will come and go. I, my Jesus, see how the Kubege is Subulane, nice Subulane, no matter what, who this is Subulane, nice Subulane, and more will come and go. Madam, because what the parents got is Sam. And then so in the issue, they figure the name. Umuti, Utata, this is Musiso, Singapuru, it is generational. I know just as curses are generational curses. And the one we come and goes, they can be broken in the name of Jesus. What we will say so. Hallelujah. Ukona ini masasene. Sauli, simenze
nami athi uDavide, you are from today, you are going to dine with me, you will have your lunch, your breakfast, your supper. Kanye nama libonge igama lenkosi. Uyabona ngane kaNkulunkulu sizebusoni zikaNkulunkulu sizebusoni zikaJesu. Jesus is inviting you ukuba uthi dine with him and enjoy his blessings. Ngoba his blessings are everlasting. They endure forever and ever. From generation to generation. Usho njalo uverse 50. Jesus. Hallelujah. Amen. Verse 50. Isawu sakhe sesizukulwaneni ngezulukulwane kubo abamesabayo. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Angikunikeza amavesi bese ngihlala phansi. Uyoyifunda le ndaba Psalm 145 verse 4. For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Psalm 100 verse 5. Alibonge igama lenkosi. Psalm 22 verse 18. Now ikhuluma yona leyo ndaba. Bese uLuke 15, uLuke 1 verse 50. His mercy extends to those who fear him from generation to generation. Psalm 78 verse 4. Exodus 34 verse 6 and 7. Psalm 102 verse 18. Psalm 71 verse 18. Daniel 4 verse 3. Exodus 20 verse 5 and 6. Uzosikasimakade siyacelisa. Asenezeni usizi. Proverbs 10 verse 22. Now usikwetshisa nyama. Isibusiso yinto noma iwulahlele. Usale udumisa uNkulunkulu. Ingasekho. Yinto ekufundisa ukuthi uyadunyisa uNkulunkulu. Kukhona izinto noma izinto zingekho. Uyadumiseka uNkulunkulu. It teaches you to be content. Isibonelo esithathu esinamaphawula nayo. Ngisazo umdumisa umhlengi wami. Wambisa umhlengi engakahlengi. Paul uthi ngiyamazi. Ushukuka usizo. Wathatha ngokufaka kwapostoli ufaka uJesu. Alibonge igama lenkosi. Abamphosela bezizwe. Uthi yena ngiyakwazi ukuba mpofu. Ngiyakwazi ukucela. Ukho konke ufundile weneliseka. Alibonge igama lenkosi. Ngoba if you are blessed, noma ungenakho uyeneliseka. God chose Mary. Jesus Christ chose the 12 disciples and made them apostles. Jesus Christ chose you and I to be a blessing to others. You are blessed to bless others. The Holy Spirit chose to dwell in you, in your body, as the temple of God. You are chosen to witness about what God has done for you. You are a living testimony for what God can do for any person. Amen. You can say, God has done great things for me. Hallelujah. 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 You are invited. Come in,